kufanele kunezinto ukuze kunezinto kufanele overcome ize lithi aqobe yabo. So umuntu ekudala umuntu aqobe kunezinto kufanele azenze njani aqobe ngithi. So lana siyatshela ukuthi ezinye zezinto kufanele aqobe yilo omuntu la siyachazela ukuthi hayi uzomqoba kanjani umuntu omuntu. Number 1 siyaba siqale phansi uzosizwa sonke nawo yaphuthu. Number 1 nabo uqobo lwabo baqoba ngegazi lewundlu. Number 1 sithi baqoba ngani lo onqotshwa ngani omuntu ayibela ayingazi lo umuntu sathane wasiwa kuphi wazulu wasuka ngaphandle kwezinto yakhe eziyakhe waxoshwa ngenxa yokubi bakhe yabo. Sesiyathipiswa ukuthi ayibolalelani ngesithimpiswa abantu basezulwini yabo ukuthi waqoshwa kanjani ezulu ngoba kufanele uhlele mhlawumbe kuthiwa ngayo kulomhlaba angithi sethiwa indlela yaqoshwa ngayo yile ezulu ukuze nathi sikwazi ukunqoba yabo. Kufanele ukuthi sibe nalesi zinto qha ebalulekile nazo. Number 1 igazi lewundlu. Number 2 namezwi lobufakazi babo. Namezwi lobufakazi babo. Number 3 futhi abakuthandanga ukuphila kwabo kwaze kwaba semfeni. So indlela ey'ntathu lezi ngiyabizwa bazalwane. Amen. Okay. Bekwazi ukuyi-explore zona naso isikhathi kodwa ngithatha leyo bufakazi esingabhala egameni likaJesu. Zibalulekile zonke izinto zintathu ukuze umuntu omusha akwazi ukunqoba. Ngiyangizwa kodwa iy'nsizwa zakithi. Ukuthi iy'nsizwa zimnqobile umuntu. Hhayi ukuthi kuveleza lana zavuka zimnqobile. Ngiyangizwa bazalwane. Kunendlela ezimnqoba ngayo. Lezo ndlela-ke lezi esikhuluma ngazo namanje. Number 1 kumele kube khona igazi lewundlu igazi likabani likaJesu. Number 2 kufanele ukuthi abe nani nezwi nani nobufakazi. Amen. So asiqale masinyane ngalokhu kwezwi lobufakazi. Sengizibona nomuntu omusha uDavide esakuthi uDavide siyamase uDavide akathi lo ngiyakhuluma nje kanje mhlawumbe zomemeza masendibhala kenziswa ukuthi uDavide wayenjani bazalwane wayemncane ngithi wayemncane akekho ngasazi isithombe sakhe ehlala nabafowabo ngoba bebadadlanyana-ke naye uDavide yena wayebuyisela-ke izinto. Ngelinye ilanga uNkulunkulu ukuthi eBhayibhelini wathi cha Samuel kunomuntu wenhliziyo yami ngifuna ukuthi uyongigcobela yena. Ngithi bazalwane ukuthi uyongigcobela yena kuphi le endlini kabani endlini kabani okay so masofuna iBhayibheli kaJesu. So wahamba-ke wafika-ke lapha uSamuel ezogcoba bani uDavide. Wafika ngithi iBhayibheli moyifunda afumnandi kaphela uyifunda. Wafika-ke laphana ufika laphana obhuti bakaDavide abadala bamandla bazibhora bahle ngaleandlela bayathembisa yabo. Bafika uSamuel athi ngizilela ngoba kuzogcoba inhliziyo kabani kakhulu angithi and bayenza-ke konke-ke njengoba sazi benza konke. Wafika oqala wathi mayefika oqala kwathiwa akakuyena lo owenhliziyo kaNkulunkulu yabo. Bonke-ke nxa isikhathi udlala bonke-ke bafika-ke bonke kwathiwa akubona bonke yabo. Yize bebebukeka sengathi bafanelekile ngokubukeka nangokwekharektha hhayi nangokomzimba noma kwe-physicality yabo yabo. Sayi akubona uDavide ngesikhathi wayengekho kuphi esehlala waze wabizwa-ke wafika naye wathi mayefika kwathatha ukuthi okay uyena uDavide. Nali mphoyini lapho uDavide into ayenayo ukuthi uDavide wayenobufakazi ngani ngoNkulunkulu ehlala. Into abafowabo ababengenayo nabeza bazalwane noma emazi enyenza ukuthi uDavide afanele ukuphoqa nabafutha ngehlela phezu kwakhe ukuthi wayenobufakazi ngoNkulunkulu ehlala. Lapha incwadi leSamuel semasifunda satshela ukuthi ukuze simqobe lo kufanele sibe nani nezwi lobufakazi yabo. Manje naye
angithini number 2. Number 3 noma uqala ukukhuluma ngegazi elizwe igazani igazani lika Jesu. Amen. Ziningi izinto ezenziwa igazi lika Jesu nakuzabazalwa. Kodwa into esenhlizweni yami kakhulu mayelana nathi thina abantu abasha ukuthi nani khona siyazi ukuthi igazi lika Jesu lenze njani liyihlanziswa. Nakuzabazalwa lenze njani liyihlanziswa. Lenze njani liyihlanziswa. Ngisho bathiwa zimpomvu kangakanani kodwa egazini likaJesu. Into ebuhlungu kuthe ukuthi kunabantu abangaseze ekhonzweni ngoba bona. Kunabantu abasangayingeni indaba kakhulu ngoba sebegithi ukuthi uma ngaya ngokhonza abanjembi namonile. Kunani? Kunegazi likaJesu ekwazi ukuhlanziswa. Yabo alikho elinye ngaphandle kokuthi siyakwazi ukuthiwa sibonga ukuthi akhona kangakanani usenendawo egazi. Nakuzabazalwa usenendawo ngisho ngakuthiwa wani masibani kanjani. Nakuzabazalwa usenendawo egazi noma khona kanjani. Indawo egazi likaJesu ayisose yaphela. Ayisose ngoba khona nje igazi. Yabo manje kuhluleke ukuthi bebe nabantu abasha abangazi ukuthi kunalesi sikhali segazi. Ngoba usathe nokufika kuzo bakutshela ukuthi ayikho ethandazayo. Yabona ke wena. Kodwa ngiyosiyabeka zama endlini asayivela uthule. Wena ninguwe baba msaqhubeka ukuthandaza. Nawe msaqhubeka. Yebo njalo. Uthi uyazama ukupressa on ukuthi abalele futhi ngoba avele sineke. Athi wena phela nje kwenza ukuthi hayi nini zona lokho yabo. Wena ushebale umthanda ngoba ukubalela ini zona. Kodwa uma wazi ukuthi kunegazi. Elika-Jesu. Kufuneka uphathe kuphela. So remember isikhathi sesibili sinye igazi unwazi. Ngoba unganakho ukuqonda lokhu uzongaqonda umuntu azale ngawo awazi ukuthi kunani. Angithathe nje eyokugcina-ke base siyathandaza egameni likaJesu. Lithi-ke ngiyakufuna ukuthi babe abantu abangasithandi bona. Amen. Abangasithandi bona. Abangasithandi bona ukuze bekwazi ukuthi baqobe ubani omuntu. So izinto lezi uma ukuthi ngiyazi ukubana abafundayo eBhayibhelini. So lezi beyisebenza kakhulu emqobeni. Yabo kunezinto iBhayibheli ikhuluma ekutheni ukwazi ukuma. Bakhuluma ukuthi gqoka. Yabo gqoka i-armor of God. So lezi sekutheni ume eqhobeni nakuzabazalwa. Kuba lezi ukuthi uqobe mawukulwa. Yabo lezi engikhuluma ngazo. So lithi iBhayibheli lana kufanele singabe abantu abayithanda ukuthi nje ngamafuphi nisama ukuthi uqondo wena ukuthi kufanele uprioritize indaba kaNkulunkulu. Ngabe mase self denial. Yingakho Jesu uma ukhona umuntu ofuna ukumlandela makazidele. Yabo ukuthi akakabi umuntu ozoprioritize yena kakhulu kodwa akaprioritize uNkulunkulu. Yesu bazalwa. Uma letho kaNkulunkulu ingafiki qala kumuntu wamsiswana banzi. Kubanzima ukuthi ungamlandela kahle kahle ukuthi Jesu uveze ukuthi ngeke wakwazi ukumlandela ungakaze wayidela wena kahle. Yabo umlandela kahle njengalokuthi umlandela khona qala njalo nje. Ngathi ngiyabonga kimi uzoprioritize abantu naye kuba obligated ukuthi aprioritize abantu. Because prioritize manje i-concept kaNkulunkulu ukuthi uthe akekho umuntu
akekho uprotect ngokuNkulunkulu kuqala. Yabo? Yangizwa abantu abasha. Akekho umuntu oprioritize uNkulunkulu kuqala. Yeah. Ngisho ukubona uJesu mayefundisa ngendaba yokuthandaza ukuthi ithandaza ukuthi abantu sesizwe umbuso wakho mawu. Uma ukuthi uJesu wathi mayefundisa ukuthandaza wasiqala abantu basiqala nasikhonza indaba kaNkulunkulu yokuthandaza ngoba usubeka kule nto ukuthi no asifunde ukuthi ngisho sithandaza siprioritize bani? Yazi ukuthi manje isikhathi esiningi wonke umuntu nje kungaye kakhulu yabo ngisho phakathi ngenkonzo yabo bazanangizwa abantu okay asingaqali inkonzo asiqale ngaphansi yabo ngizothandaza la singasekhona isikhathi eside manje isikhathi eside ngaphandle yabo ngisho bakuthiwa khona umuntu osuke ulala umuntu bakuthiwa sekhona umuntu osuke edlwengula umuntu usuke umdlwengula isikhathi ngoba manje yazi ufuna ukunekisa inkanuko noma engazicabangela akho umuntu osuke ulala umuntu mhlawumbe ubulalele noma imali noma eloko usuke ecabangela kanti angamcabangeli umuntu yabo kulokho bebenzela ngaphandle umuntu uzokwazi ukuthi bodlula ingane abayathanda ayicabangela ukuthi ingane sencane angakunenda ukuthi mhlawumbe udlula nje akagcoke ikhondomu ukuthi mhlawumbe une-HIV akanendaba nalokho ngoba ucabangela yabo noma yamazwi kugcwele abantu abanjalo abayicabangela kuphela not even a single time about God yabo yini phakathi uJesu noma la isindaba leBhayibheli lithi ufanele umuntu lona ozoyiphela yena namhlanje ngisho khona abantu abanemali eningi kodwa ubona ukuthi iselo salemali selfishness
God. Because ukudumisa uNkulunkulu kufanele kube centered kuyena. Ungayi centered kuyo. Ngizwa abazalwane. Sekusenzwa yena kodwa mfethu nifazele ukuthi yamanje akekho ngazi kuma esontweni. Azilongo lesibele ngizwa abazalwane. Azilongo ukuthi ushada ukusisa uthola imali imoto nayo yonke ziright ziyafuneka impela. What we are saying is in the house of the Lord, the priority should be God.